Balaleli bafowethu sinabo mama lababili la ku Mkhonto Labour Desk. Labo mama balethe ikhalazo zeminyaka kudala behlupheka befuna usizo abatholi kuze kube manje abatholi usizo. Ma awutshele abalaleli ukuthi kwenzakalani kade uqashwe i-post office kwenzakalani ngoba phela sazi i-post office department kahulumeni under communication, so asazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi la kuhulumeni abantu baxhaphazeke kanje. Ngiyafisa nje ukuthi ma uyichazele nje umuntu ongazi ukuthi e-post office bekwenziwani, benenzani yini umsebenzi wenu njengoba sekufika la khona manje esenivele nasala khona esigangeni, kungasekho umuntu ofuna ukukhuluma ngani, kungasekho umuntu onisizayo. Ama-union ayikade ekhona anishiya kanjalo, ninga-athendiwe ngey'mali zenu. Awominister babekhona anibakhumbulayo futhi nibamenshine la ukuthi ikhona iy'ncwadi ezakominister ubani nakominister ubani osagcina singasizakalayo. Manje-ke telecommunication sinosoli Malatsi esifuna ukuthi naye awuzwe lo mbiko wenu. Awukhulume labo. Yebo, inkinga yami nginenkinga ngaqashwa enkosini ngo-2003. Awusho igama lakho. Igama lami nami umama singiganele kwaNtsele. Umama siwaNtsele. Ngiqale enkosini ngo-2003. Ngiqale ngidiliva iposi. Besidiliva iposi sasisabizwa khona igamani sasinihola ngalo nje singakamnagama singakunalo ukuthi sinikezwe ama-voucher esandleni. Uma kuphele inyanga kwahamba sabe sesifakwa enkampanini kaNelendini besihola kulo siyama-casual sahola besihola kangcono-ke lapho ngoba sasijaphela sisukile thina siqale ngo-200 imali ebengiyihola uma kuphele inyanga. Wahamba bese ngihola u-500. Ngabuya-ke ngafakwa kule nkampani, kwaba inkampani yasengikhohlwe ukuthi yi-Blood Secretary. Ngihola kangcono-ke lapho engajabula khona ngisithola ukuthi nansi imali. Ngabuye ngangena ngaphansi kobambo, bangifaka ngaphansi kobambo, nobambo lwangiholela kangcono because nje kwakuthi ngomhla 25 ngikwazi ukuthola imali yami esileyo nganginakela. Hhayi, kwathi ngo-2005 base kuyasithembisa kwasengazi ukuthi khona lapho ngizothathwa khona beyiklina ngisuke manje emgwaqeni. Ngakujabulela lokho. Indlela lathi khona ngaleso sikhathi la ngi-aplayela ukuthi kufanele ngiqale ngiyokwenza ngiyoklina. Ngisathi ngijabulile ngaqoqa, hayi bo sekuvele iy'nhlahla kwenza kanje nansi nalento yami sengi-aplayelile kuthiwa ngihambe ngiyoposa kuyiqiqi. Umfana lo engangixoxelanga ngithatha umfana kwaba uyena osephenduke seba iklina endaweni yokuthi ikline mina ngathathwa ngofakwa endaweni yakhe kwathiwa ngiphindele emgwaqeni ngokusebenza la esebenza khona. Ngaphatheka kabi kuthe senjalo ngaqhubeka kodwa ngasebenza 2009 bangikhipha nje uqobo lokungikhipha ngaphindela kwi-agent. Lapho-ke ngasengiphatheke kabi kakhulu ngoba nyanga zonke imali yami ngigcina ku-500. Imali bengiyihola makuphela inyanga 500 ngenyanga. 500. Manje bengiyihola le even umyeni wami uzowashona ushone emhlabeni ngoba 500. Bengimgijimisa ngiphuthumisa kodokotela makuphela inyanga ngithi ngiyabheka imali engiyithole 500. Udokotela uyabiza funa ngimgibeza akasakwazi ngisho wenzani. Kufanele ngimgibeze kona lo 500 imali ukuthi ngimthengele akhe ngingasenalutho. Sisalele nje sahlupheka lokusahlupheka lokho thina uzebe imanje. Nakhona kuthe ngo-2019 sabizwa la eDemeli kwathiwa-ke sesizoba amaklina aseDemeli. Sabizwa eDemeli sesiphakathi sathiwa sizoqashwa sisebenze sizohola kangconane sesizoba amaklina. Sizosuka kuleya mali ngempela bakwenza ukulungiswa kwangazuthi yakuba khona leyo mali kodwa kwaqala kwaba
u-3 months singabuyi. Kodwa kwathi uma sesihola hayi yathi ukusihlekisa ngoba kwaba ingcono imali engconywana noma yayingatheni kangako. Ngoba ngithi sangaqala ukubona imali nje ngabona uma kwaba uba 6,000 imali engayitholayo kodwa kwasekuphela u-3 months nakhona yangijabulisa ngoba ngangisuka ku-500. Uhambe kwahamba yaphinde yajoma ko-4 months sangayitholi. 4 months siyithole ijova ko-8 months singasayitholi. Kwahamba nje njengoba sigcinile size sikhishwe nje ngigcine sekunyaka wonke engayitholanga. Leyo yokugcina-ke le ngcine ngingasatholanga ngisho udlunga wakhona. Le sizamayo-ke manje ukuthi siyithole and njengoba singasebenzi isimo sinzima kakhulu. Akekho usebenza-ke ekhaya. Abantwana baliqedile isikole kodwa ukuthi umsebenzi awukho. Kodwa kusho ukuthi wena lokhu waqala nje ngo-2003 usebenzela iposi. Lokhu ungaqala nje ngo-2003 ngisekosini. Unakhona lapho bathe uma bengisusa kulezi ndawo ngazama ukuthi ngiye-Department of Labour. I-Department of Labour bese ngathi yanisukumela udaba lithatha kahle lizohamba kahle. Uthi uma usuthi uyaphindela kuthiwa nina ningama-agent. Kodwa kuqaleni bathathe kanjani ningama-agent bathatha udaba leni sengathi luyalunga. Ekugcineni uthola ukuthi sebeshintshile kuthiwa nina ningama-agent asikwazi ukulungisa udaba leni. Uhambe ye-CCMA nakhona bese ngasithi into eyenzekalayo lutho uphelele endleleni. Uthola ummeli oyimeleyo unakhona alungisa athi udaba lweni akubuza ukuthi uyasayina ngekuseni uma ungena uvume. Uyalentoza unomuntu okumeleyo njengo-supervisor uma ungene ukhona. Uyabhala iy'nsuku uhola nini abhale kwaze waba u-4 wathi abona imibuzo esibuzana uma yo-4 uma nenkosi sibuza nani bo-4 sesiyiginqe phansi awunami ngajabula ngavo. Ngicabanga ukuthi seliginqile ukuthi amaqhubeka ukuhamba kwesikhathi wathi hayi sikwazi ukuqhubeka nodaba lakho i-agent njalo futhatha udaba lakho bese ngathi khona into eqhubekayo bese kuthi uma sekuphakathi phana wena uyi-agent akwenzeki lutho. Waye-Department of Labour ayiveleleme wangazi ukuthi uzoqhubeka. Ngithe ngizwe ngisemsebenzini ngideliver ngezwa sengilizwe owathi ngingenelwa ucingo wathi hayi yeke icala lapho seliphelile. Ngithi phela kanjani ngathi thango wathi wade ngabaphathi bakho sebeqedile wena uyi-agent ayiphinde singayikhuluma nawe kwaphela kanjani. Beke ukuthi nje noma uthi uthatha siphi isinyathelo ukuthi siyahamba nesinyathelo sakho kodwa nje ekuhambeni kwesikhathi uthole ukuthi hayi sekuphelile khona lokhu into sebeyikhulumile ngalo ukuthi kwathiwani awazi sekuyaphela kanjani. Edwethu yazi ithini lento nangu mama ekhala ngapha nibangaki nje nina kuzwe lonke. Thina sibaningi sebasebenza beposa ababizwa ngama-agent okuthe ngo-2019 kwafika i-COVID. Base bethi ngaleso sikhathi base besinikele namaphezulu namba sesinamaphezulu namba sesikwazi ukuthi nathi masingena ekuseni siyabloga amaphezulu namba wethu. Saqhubeka sisebenza kanjalo nje iposi li-all-over line isiyonke sikhala ngento eyodwa. Osemnambithi, osemadadeni, osolundu, osebheki, osepokstad, i-Maritzburg, i-Durban lonke sikhala into eyodwa. Iposi akaze sikhokhele sisebenzile kodwa uma sekufanele sihole kuyenzeka futhi sikhuphele unyaka singaholi kwenzeke uma bekhumbulile khona isikhathi nje imali yakastaka kodwa isikhona ku-system ubani uzoyisayinela ukuthi ize kuma-akhawunti wethu. Balokho bephikisana kwazi kwaphela ngisho inyanga sayibonisa ikuloko kuma-akhawunti wethu ngoba yena kahle kahle nabantu besebenzisa ama-agent kuthiwa eposini phezulu e-head office ePitoli kuthiwa bayazi lento ekuthiwa i-agent ukuthi kuthiwa i-agent iyaphela kudala okusho ukuthi i-corruption iwila emandeni ethu la ekuzaneni e-KZN ngolo special e-KZN edabeni nase-main post office nakugadi ibona abantu abane-corruption kakhulu lapho. Othe uma bebona ukuthi izinto seziya ngokushuba benze njani bakhwithe emsebenzini baresign. Kwaphela kanjalo emva kwalokho thina uma beresign ama-terminate ama-contract ethu abangasikhokhela sahlala kanjalo ama-contract ethu befuna ngo-2024 basiterminate ngo-2022 September bathi iposi sesikweleta imali eningi asime kancane kuzobe ibonakala uma sebeyisikhokelile
obese siyaqhubeka siyasebenza. Kwangena u-BRP. U-BRP ungathiwa umuntu akulo mabhizinisi kahulumeni. Lowo-ke wenze onzima kakhulu ngoba usithexile, utaxa imali kubantu abama-agents. Sifuna ukwazi le mali ayithexayo iya kabani. Ngoba thina sikhokhelwa UIF, asikhokhelwa ilokhuza i-Provident Fund. Asiqashiwe, yabo. Masithi sikhuluma indaba yethu kwinto ayikho into ezokhulunywa ngani mina nama-agent. Pho le mali ye-tax yakabani sithexwa kanjani? Imali yethu yonke esifuna ukuthi uhulumeni uminister wamalathi enze i-follow-up ngaleyo nto. Ngalo BRP abawulethile bona abakahulumeni national ukuthi awuzotakula amabhizinisi kahulumeni. Ukwazi kanjani ukuthi tax singakhulu? Kusho ukuthi utakulwa ngemali amabhizinisi atakulwa ngemali ye-tax. Balaleli nani bafowethu enazi uMinister uSoli Malathi, this is a case. Lento yama-agent kuma-department kahulumeni is costing our people ukuthi babe ngama-slaves ezweni la. Cabanga omama bangaka esebedonsa iminyaka engaka eposini besebenzela into engekho. Cabanga nje namanje mangase kube khona izinto ezivela abanamasingcwabisane, abana-UIF, abana-Provident Fund. Labo mama abanalutho, abanasiki, abanalivu, abanalutho nje bebesebenza nje amandla abaphelela ezeni. And sifuna ukwazi ukuthi ayekhona ngempela yini lawo ma-agent. Uma ayekhona, why ayengasebenzi according to the labor laws zala? Ngoba kade sasikhala ngama-agent. Sithi akekho uhulumeni akaqeda ama-agent. Now uyaqhubeka uhulumeni usebenzisa ama-agent, manje usesebenzisa ama-private companies. Abantu still bayaqhubeka bayagqilazeka ezweni la. Sizobhala simbhalele Malathi. Siyayidinga futhi investigation ukuthi kwakwenzekani eposini lase-KZN. Siyazi ukuthi umhlaba wonke uyakhala ngalezi zinto ezenzekayo. I-case leyo umhlaba wonke akuyona ngisho i-case yase-KZN. Yonke indawo iposi libaqedile abantu ngobugebengu, ngobuqhotsheba nange-corruption ebiyenzeka ngaphakathi. Ama-ministers ngiyathemba ukuthi ayazi ukuthi le mali ibedliwa kanjani. Abantu ababuyelwe-ke imali yabo. Siyadinga ukulungiswa. Asihlangane kwistori esizayo. Siyabonga.